Isukaphi lento? Isukaphi lento? Wavuka madoda isukaphi lento ngempela ke njengoba uzizwa ke ihlabani endala ake sivele ke simdonsi insizwe lapha ke enkandla phusukela wangenza ubaba bathi ke mudu umlungu eDanela umthetho usishika ngenkandla uyabona shika ngenkandla ake sithi nje mudu umlungu eDanela lalela xoxela ke shame asinandaba nokuthi inkandla neshaya inkomo futhi asinandaba kodwa akekho umdlali webhola enkandla ukhona basazoba khona ke thina ke sino Messi lapha yabona vele ngikubuzela amahubo makuthiwa ke kuyahutshwa lapha nakuphuma intombazana ekseni ngovi Okay, phuzu shukela insizwa khona ke enkandla emahlathi amnyama. Iyona siphethe namhlanje masikhumbuza nje ukuthi isukaphi lento. Ungawusibeka sithombeni ke mdonso njengensizwa yangakini mfowethu. Ayake yakekela mfethu yoshela ngakini lapha komapholoba. Ya ngebuka nje intokazi lapha enkandla lapha ehamba khona. Usuka bathi ke mudu umlungu eDanela igama lakhe ke nguJohn Bhengu uzalwa lapha ke enkandla wazalwa ke ngomhla ka24 kuMarch ku1930 wahamba ke wayozama ke impilo engcono weza ke eThekwini ngabo 1940 wahlangana ke lapha no producer owambeka naye futhi ke ebalazweni uCuthbert Mathumba kuthiwa ke uyena ke wayinconywa kakhulu ke lo producer ukuthi ke umthathile wambeka ke ebalazweni ubaba uphuza ushukela kuthiwa ke nabaculi nje babembonga ngisho ingomeni zabo besho ukuthi ke hayi cha insizwa isifundisile okukhulu bafunde elikhulu ke abantu kuthiwa ke urecorde ke isikhathi eside lapha esibayeni esikhulu kwakubizwa ngokuthi ke isibaye esikhulu ngoba ke babe baningi abaculi ababe recorda khona eGalo yikho kwakuthiwa ke isibaye esikhulu abantu ke zima asebenze nabo lapha ke uMahlathini amahotela Queens intombi zesimanje manje abafana baseqhudeni abanye abantu ke asebenzeke nabo isikhathi kuze ke kuphume ke uCream Onjena njoba sisho sithi ke ubaba uphushukela ke uyena umuntu ke oyivulile indlela kumaskandi Abana ke mdonso masikhuluma ke ngeinsizwa ezaqala ukushaya isiginci mfethu ukuzwakala kwentambo ikhali kakhulukazi ke khona la emsakazweni nokuvela nje njengesizwe simnyama ngoba thina bekungabantu nje abadume ukuthi hayi ingwema soyishaya emaqeleni emvalelweni makunemsindo makunodwendwe nanani uzizwe insizwa ke ivumisa zishaya ingoma kodwa ke ngenxa kaphuza ushukela sayithola ke nathi sesingena emsakazweni emkhulu njengalena njengalukhozi FM wadlalwa ke uphuza ushukela
yasivulela indlela yomculo. Siyakhumbula ukuthi ike yabatshazwa kakhulu ke futhi lensizwa isibongwa ke umcimbi kwawenziwa ngizwe umfoka Mchunu isibongwa ke njengamagalelo eyawenza ukuthi ke uMaskandi ngaba ukho la ukhona namhlanje ukuba wayengekho Phusi Sugar. Kunjalo bakithi ke kuthiwa ke nentambo wayishaye ke intambo zasentshonalanga. Abasisiginci bayasho ukuthi intambo zingaki 12 ombuzeni ke insizwa zaziyo ke intambo uthi ke usigwebo sontambo ke cha yena intambo iyambora akabhorekile yena ukuthi engahlala endlini lokho eyivalele eshaya intambo shothi ababhorekile hayi wasigwebo kulungile ake sikuphe nansi ingoma emnandi yakhe koPhuzi Shukela ethi ke sehlula umkhomazi shothi mehlula umkhomazi bathi kuhlula amabhenanyawo khona insizwe sakhe sayi interview la kwesimanzonzo ithi yona yazi inyanga yamabhenanyawo inyanga yamabhenanyawo yaphahluka nje ukuthi amabhenanyawo anenyanga amabhenanyawo uthwasa lekhansela ubahubhe inyoni emhlophe umbuzeni ichwane lebhaca cela ningichathazele kuleyo nyanga yenu bafowethu uhambe khona nawe Thina sehlula umkhomazi egcwala ngomoya wakhala umavula kuvaliwe wathi sidlala abantu basemkhomazi bathi umkhomazi gcwala ngomoya kani yani imvule emkhomazi musana ukusenza ilima nini imvule emkhomazi thi ugcwala ngomoya ukuthi ngiyangizwa iyani imvula emkhomazi wakwafika ngakhona ngaye ngafika abantu basemkhomazi lapha buza ukuthi ngangiyokwenzani wawuyokwenzani ya ngakubamba ya wayonza mkhomazi hayibo phela umuntu ufana uthi uhamba uyokwenzani uthi uhambe nje ubheka indawo uyokwenzani uhamba ubheka indawo ubona ukuthi okay la kunani yini ecebisa abantu bala yini oMaskandi balaba yabona nje namanga njalo ake yini namanga yini namanga hayibo kanti manje ubhozweni uzokhipha amaqiniso unamanga njalo